Sanbonani Zamani Zulu Nation, welcome to another story with me Zamani. This one we made up in class in 2015. Slow down the video, read the English subtitles, listen to the Zulu first. I've included a cool video with Tabo's beautiful face, so you can see how to pronounce the Zulu very, very well. Incidentally, I was baptized Tabo as well. That's pretty cool. If you're in the Durban area and would like some lessons, get hold of me on Facebook. I'll put a link below. Enjoy. Sanbonani, igama lami nginguThabo Majozi. Ngizonifundela indaba isihloko sayo sithi ubhontshisi wangempela. Kwakukhona umama. Lalingubani igama lika mama pho? Igama lakhe lalinguMashi. uMashi wayekuphi? uMashi wayesekhaya. uMashi wayenzani ekhaya? uMashi wayepheka ubhontshisi. uMashi wayeupheka nini ubhontshisi? uMashi wayeupheka ngomgqibelo ngehora le-10 ekuseni. Wayepheka uloti namazambane nobhontshisi. Wayenza uloti owodwa yini pho? Cha, wayengenzi uloti owodwa, wayepheka inqwaba kaloti. Ubani wayeupheka? KwakunguMashi owayepheka phela. uMashi wayegovuza ubhontshisi aphinde awuzwe futhi aphinde awuzwe. Ubhontshisi awukavuthwa. Ubhontshisi usuvuthiwe? Cha, ubhontshisi awuvuthwanga. uMashi wayewuphekelani ubhontshisi? uMashi wayewupheka ngoba wayememe abangani bakhe ukuthi bazodla idina ngomgqibelo ntambama. Bangakhi abangani baMashi? Abangani bakaMashi bayi10. Hawu, baningi labangani. uMashi wayenabangani abaningi impela. Bonke abangani bakhe babewuthanda kakhulu ubhontshisi noloti ophekwe nguye uMashi. Babezofika nini ekhaya likaMashi ukuzodla idina? Babezofika ngo6:30 ntambama. Kodwa bonke bafika ngaphambi kwesikhathi. Babefuna ukusheshe bafike ngoba babefuna ukudla ubhontshisi noloti namazambane amnandi kaMashi. Bonke ke bafika ngaphambi kwesikhathi ngo5:30 ntambama. Bathi, siyakhuleka ekhaya, sicela ukungena weMashi ngoba silambile bo, asidlanga usuku lonke ngoba besazi ukuthi sizodla kamnandi lapho kwakho. uMashi wabangenisa ke bonke wabahlalisa phansi etafuleni. Kodwa kwakukhona inkinga. Hawu, inkinga kwakuyini ke manje? Yeheni bo, ubhontshisi awuvuthwanga ngoba uMashi wayelindele ukuthi abangani bakhe abayi10 bazofika ngo6:30, hayi ngo5:30. Hawu, bahlala ke labangani bakhe balindela ubhontshisi ukuthi uvuthwe. Kodwa babelambile ngendlela eyisimanga. Bagcina bentshontsha uloti namazambane kaMashi bawadla onke. Washaya u6:30. uMashi wayezobaphakela ukudla wathi, kanti uphi uloti namazambane ami engiwaphekile? Abangane bakaMashi baba
namahloni. Bathi, "Hayi, siwantshontshile ngoba besilambile futhi manje kuphelile konke ukudla kwakho. Kodwa bekumnandi impela Mashi, siyabonga." uMashi waphendula wathi, "Hayi, kulungile. Vele benizokudla. Kodwa manje senizodla ubhontshisi wodwa." "Hayi, ayikho inkinga. Letha ubhontshisi wena," kuphendula abangane bakhe ngokujabula. Badla, basutha. Bathi, "Hawu Mashi, ukudla kwakho kumnandi impela. Ngeke usinike singaboni salukazi." uMashi wayengumuntu ohlezi ezijabulele njalo, kanti futhi wayethanda ukujabulisa abantu ngokudla kwakhe. Abangane bakaMashi babonga ngokudla, bavalelisa, bahamba. uMashi wathi, "Hayi, sengathi bayawuncoma ubhontshisi wami abantu. Uzoduma manje. Mhlawumbe kufanele ngivule i-restaurant lami elibizwa sengiyozwa ngani-ke kuma-comments. Ilungiswe nguThabo Majozi. Ngiyabonga." Ah!